Kuhlale kwentokozo ukuthi sikwazi ukukhuluma nawe kuyi-channel. Sicela ke wenze okubalekile. Qala ngokusubscribe like le video le bese uba imember. Nikela futhi mawushuthu amandla khona. Yenza sure ukuthi anikela umnikelo wakho uhamba ke long way esiyokuchaza ngelinye ilanga. But then engifuna ukusho lo ngane kwethu. Kubalekile ukubingelela, kubalekile ukucela. Why lokho kubalekile? Ngoba we need to take time siyeke ezinye izinto and focus on you. Sikutshele lezi zinto lezi osufuna ukuzizwa. So uyacela vele. It's not like you are talking to a robot, yabo. So namuhla Sibusiso duma kude uthi ukuphupha uwele emanzini angcolile akaceli ke naye. Sabano asavela qala bathi kukuthini ukuphupha amanzi amdaka. Bonke labantu abaceli. So ababingeleli futhi yabo. Kodwa ke akunankinga. So lokhu senicathulisa inkanza kwethu. Uma ukukhuluma nomuntu uyacela uyabingelela. Nake sizokusho-ke la ngamanzi amdaka ngamanzi angcolile. Number 1, uma uphupha amanzi kuwuphawu lokuma engcolile lusho ukuthi kukhona isifo esingasesehle kungekudala. 2, noma kaMakhosi esibili chapter 2 verse 21, waphuma waye emthonjeni wamanzi waphonsa kuwo usawoti wathi usho kanje uthi ke ngelaphile lawa manzi akusawuvela ukufa kuwo nokubhuluba. Yabonaka ukuthi amanzi angcolile eyizani ayuphawu lokufa ayenza abantu befe. Yabona engakalashwa acwebe. Number 2, uma uphupha amanzi uphawu lobu futhi uma engcolile lusho ukuthi wena ugenqeke esonweni futhi udinga ukuphenduka nokungcweliswa. Izaga 25 verse 26, njengomthombo odungekileyo nesiphethe esonakeleyo unjalo olungileyo onyakaziswa phambi komubi noma kozanyazanyiswa phambi komubi. 3, uma uphupha amanzi sithi uphawu lobuma engcolile lusho ukuthi wena ungumzalwane kepha usenze okungalungi phambi kaNkulunkulu awufuni ukuhlala nezono. EkaJakobe 3 verse 11, ingaba amanzi ahlanzekile namanzi angcolile angageleza emthonjeni owodwa na? Kanti number 4, uma uphupha amanzi futhi kuwuphawu lobuma engcolile lusho ibhadi ngokwesintu, lusho amashwa, lusho isinyama noma ukupheshelwa amanzi amnyama abathakathi. Kusho ufuna usukume. Number 5, uma uphupha amanzi kuwuphawu lobuma engcolile futhi olusho ukuthi mhlawumbe ngenzeke ubhekene nezinkinga, ubhekene nezithiyo nezinselelo eziphazamisa impilo yakho njengamanje. Amakhosi esibili chapter 2 verse 19, kepha abantu bomuzi bathi ku-Elisha bheka isiza somuzi sihle njengoba inkosi ibona, kepha amanzi mabi izwe liyabhulubisa. 6, siyavala. Uma uphupha amanzi uma uphawu uma engcolile kwesinye isikhathi osuke nje lubika ukukhulelwa kwakho noma ukukhulelwa komunye umuntu omaziyo. Siyabonga. Be blessed. Siyayivalela yamanzi angcolile ngaza kwethu. Amanzi angcolile ungawabona emfuleni, ungawabona edanyeni, ungawabona ebhakedeni, ungawabona esigujini. Ngicela ukuthi umuntu angabuza ukuthi ke uma usuwaphupha esemfuleni cha, ngaze isikhuluma amanzi angcolile. It could be that amanzi alapha emfuleni, asedamini, kungenzeka kunizulu angcolile, kungenzeka kunizulu angena endlini. Ngaze ukuthi amanzi angcolile. Siyabonga ke. Ungakhohlwa ukwenza okufanele. Subscribe, like, become a member, contribute to the channel.